ukuthi bengingakwazi ukuthi ngikutshene kanjani since wawungitshelile ukuthi wena usucabanga ukumuva on nempilo yakho since uma engasekho. So bengicelile la kuhlelo ukuthi bangisize ukuthi lokho ofuna ukukwenza wena kungenzeki under ishelter kama. Ngenkulu inhlonipho ngisacela ukuthi mhlawumbe uphume indlu yakho nawe bese uyaqhubeka-ke nempilo yakho. Bengike ngithandise ngibona omunye umama la emzini kama. Iyo nto bengicelele uhlelo ukuthi lingisize ngayo leyo ukuthi lingikhulumele nawe. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo sibizwa ngokuthi Enough is Enough. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So sivakashelwa-ke usisi namhlanje nakanjani ikhona into esimuthi ngci emphefumulweni wakhe nasemqondweni wakhe nasenhlizweni yakhe le angekho right ngayo. Kodwa-ke njengoba ethatha i-step sokuthi akabhalele thina la, I hope ikhona izoba khona inqubekela phambili futhi nakhona ezomthokozisa. Kodwa-ke asike size ukuthi ithini into. Sabona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama, ngicela ukwazi isibongo sakho nala usuka khona. Oh, igama lami ngu-Ozayo wakwaShabalala. Ngisuka eMlazi. Okay, uzalelwe eMlazi, mhlambe wakhulela khona noma uMlazi ufike nje manje? eMlazi ngifike manje. Okay. Kukuphi emakhaya? Asemzimkhulu. Umzimkhulu. Yebo. Uyibhaca. Yebo. Okay. Ngicela ukwazi nje mhlambe ngokukhula kwakho besinjani isimo ekhaya? Ukhuliswe abazali ababili noma isandla somzalo yedwa noma mhlambe kwabo ugogo nomkhulu noma nje mhlambe kwabo o-auntie nomalume abazali bengasekho? Ngingasho nje ukuthi ngikhuliswe isandla somuntu oyedwa. Okay. Yebo, Uma kuphela. Yebo. Oh, mhlambe ubaba? Ubaba ngimazi. Awumazi? Yebo. Bengizwa nje ngendaba ngayo. Umgcine ethombeni? Yebo. Okay. Yo, so ibiphethe kanjani lento le ukuthi I'm sure nasesikolweni abanye abantwana bebethi ubaba this, ubaba angithengele ukuthi, ubaba ayasikhipha, wara blah blah blah, and wena ngaleso sikhathi akekho umuntu othi baba kuyena. Yebo, bekubuhlungu khona impela ukukhula ngaphandle kobaba. Bekubuhlungu engiqamba amanga. Nakhona esikoleni zikhona inkinga engingabhekana nazo. Yebo. Ngoba nakho baba engekho. Yebo. So uthe mawuqala ukuphaphama-ke wabona ukuthi okay, baba kekho nginoma kuphela, but indlela uma angiphethe ngayo ubaba uma kumina noma mhlambe akhona ama-complaints onawo ukuthi uma ubengaphelelisi la ubekwenza kuzwakala ukuthi ubaba anginaye. Ama-complaints awekho uma bengiphethe kahle. Okay. Beku-right nje. Okay. So uthe mawumbuza nje mhlambe uma wathini? Wathi uphi ubaba? Uma wangitshela nje ukuthi ubaba wami ubengayena umuntu o-right. Shuthi ubemhlukumeza, anokuthi kusho ukuthi ubemhlukumeza uma wazothatha isinqumo sokuthi akabaleki emakhaya. Sabuya siza la eThekwini. Ubeganile kahle kahle. Ubeganile? Yebo. Oh, okay. So nangaphinde naye emakhaya? Asiphindanga sabuya, asiphindanga. Akekho umuntu futhi useke wazoni-check-a la nihlala khona manje usuke emakhaya? Cha, akekho. Okay. Mhlambe-ke njengoba nifikela la eThekwini manje, nifikela kubani? Nazi bani la? And nimthole kanjani? Noma mhlambe wabona nje senihleli noma mhlambe nifikela ngekhaya kumuntu enimaziyo, mhlambe uma wenza ngandlela thizeni ukuthi kube khona indlela ayitholayo ukuthi nihlale nje? Yebo, ayasifikela ngemuntu esimaziyo. Okay. Wazama nje uma indawo yokuhlala kwaba-right sahlala. Endaweni enjani mhlawumbe? Umjondolo. Oh, koMazakhela. Yebo. All right. Impilo yalapha injani? Ngiya-understand ukuthi wawusamncane mhlambe but awuzame nje ukukhumbula. Hayi inzima yona, hayi inzima. Kodwa-ke uma ukwazile wena ukuthi angiphilise until aze athole umuntu ahlekisana naye. Sekuhamba isikhathi nje futhi nakhona. Kodwa nje uma ngimazi ngenamuntu. Emveni kwesikhathi-ke wathola indoda. Nawe usukhulile? Yebo. Oh, okay. Sure. Okay. So
kwase kwenzakalani mhlawumbe uma bekushiya wedwa endlini aphume yena ahambe emntwini because phela manje akusaphephile ngeke uze uwazi noma uthola uthando lwamampela noma uthole uthando mhlawumbe ubu-lonely kodwa wathola umuntu ozohlukumeza indodakazi yakho. So uma ubenza njani mhlawumbe ubephuma ahambe evakashela umuntu wakhe noma ubekumuntu ubekaza endlini yama. Okay, waqale waya ngokuya emvakashela angishiya emntwini mina. Ngokuhamba kwesikhathi ngabona ubhuti esefika-ke sizohlala nathi. Okay. Yebo. Ufile kanjani ngalokho? Angajabula because uthando lababa bengingalazi, so bengijabulela nje kona lokhu ukuthi nje kuthiwa nangubaba uma besho kanjalo, bengijabulela lokho, mina ngangijabula ngaleso sikhathi. Okay, so mase hlala-ke la usejwayele mhlambe ngabe khona bekukhipha la ekhaya ubencane kakhulu mhlambe kufakeni isandla ephaketheni aphume nento nje ezonijabulisa wena noma mhlambe nasesikolweni kuwena nje ube yena umuntu osifakayo isandla, kodwa manje angazi ukuthi ngathini inkinga yakhe, kodwa yena ube umuntu osizayo, bemsiza uma kumnandi nje kunjeyana, sihlale kahle naye. Oh, okay. So-ke yini edala ukuthi-ke uzivakashele la ekhaya namhlanje? Inkinga ikephi? Yini le ingasekho right othi hayi ngeke ngamane ngiyeke ngisho into engiyenzayo ngihambe ngiyokhulumisa siyoxoxa ngayo mhlawumbe izosolveka kwenzakalani? Yebo. Ukuthi kuhamba isikhathi-ke sesihlalile naye uma wadlula emhlabeni. Oh, okay. Yebo. Ukudlula kwakhe uma emhlabeni saqhubeka sahlala nobaba lona. Kwaba mnandi kanjalo. Shuthi ubaba naye ngicabanga ukuthi ubeseshawa umzwa ngedwa. Manje iphutha lakhe yena ufuna ukuthi athathele unkosikazi kuwona leyo ndawo leyo yama. So mina benginesicelo sokuthi ningikhulumisa naye mhlambe athole enye indawo. Ngoba ngeke aze akwazi ukufaka umfazi emzini wama. Mhlambe useke kwenzeka mhlambe noma kuthiwa akamuvanga in kanje ngosuse phethene ngisho i-luggage usephathe impahla zakhe uzohlala la mhlawumbe ukuvakasha nje mhlawumbe fike kusezama intambama usekwambona umuntu onjalo beke kwenzeka wazi wangibiza-ke wangihlalisa phansi wangitshela ukuthi ucabanga ukuthi amthathe. Kwakhona lokho bekubuhlungu kodwa benginankinga ukuthi kufika intombi endlini yami bekungiphatha kabi lokho kodwa bengingenawo amandla ukuthi ngimtshele, bengiyithulela nje. Wangibiza wangihlalisa phansi, mengabe ngimtshela ungibalela izinto eziningi nje. So ingakho ngize ngakhetha ukubhalela kuleli hlelo. Yebo. Mhlambe-ke ubaba ngisama efika wafika nabantwana bakhe noma ubuwedwa nje? Hayi bengingedwa kodwa bakhona usisi bami kuma. Okuma. Cha ngisho aba-step father. Uyedwa intombazane. Yebo. Okay. Okusho ukuthi likhona ikhaya la ehlala khona. Ekusho ukuthi ngizama ukubheka ukuthi ubaba njengoba ela emzini kamama usisi wami uphelele abantwana bakhe umndeni wakhe ukephi? Umndeni wakhe ngicabanga ukuthi uyangazi uwala eThekwini noma kodwa kona usisi wami sihlala naye kodwa manje not full time. Khona u-anti wakhe wakubuka lo mama lo. Bakuphi nendawo? Useseduzane nasekhaya lapho? Duze nasekhaya. Uyagibela? Yebo. So uthi ubaba yini edala ukuthi angahambi yena aye emzini lokuhlala khona usisi wakho no-anti wakhe? Udade wabo ushadile. So la kuhlala khona usisi wami ka-anti wakhe. Oh, ika-anti akuwona umuzi wakhe? Akuwona umuzi kababa. Yebo. Okusho ukuthi ubaba shuthi akanalo ikhaya? Hhayi angicabangi ngoba nami ekhuleni kwami angikaze ngiye khona. Anikaze futhi nivakashe? Cha, noma naye bengakazi hayi. So ngokumazi kwakho ubaba because uyachaza ukuthi usuhlala-hlalile naye isikhathi, ngiyathemba ukuthi nakanjani usuke umbona ukuthi umuntu kanjani. So uke wakhuluma naye nje nihleli nobawu-2 phansi u-check ukuthi uzimisele ngokuthi aphume yena noma ithini into yakhe njengoba esethi ucabanga ukuba nomunye umuntu? Akazimisele yena ngokuphuma indlela engibona ngayo, ingakho ngize ngathatha isinqumo sokuthi ngibhalele la ekhaya. Akazimisele yena. Okay, mhlambe-ke mese niphindele emva kuba kade senila sakhulumisana mase nihamba seniyendlini mawucabanga angeke mhlambe azenze into e-wrong kuwena, mhlambe akuthethise kakhulu noma mhlambe afuna ukubeka isandla noma afuna ukubukanisa ngawo komakhelwane ukuthi hayi bo siphuma endaweni kanje ngike ngabizwa ngenxa kandodakazi?
Mhlawumbe angakwenza mesesendlini lokho because yabo endlini unakho nje ukuba singafike sibhekane nayo inkinga endlini. Yebo. But uyabona ukuthi unenhlanhla engakanani because uma ethe ehamba emhlabeni ubaba akazange azacabange into yokuthi wena angafaka umama wakho esikhaleni, angafaka wena esikhaleni samama wakho. Akaze akuthinta ngisho. Yebo, bengakazi. Uyabona ukuthi unenhlanhla. Yebo. Kunalokho ucabanga ukuthatha omunye umuntu kuyikona ukuthi indlela afuna ukwenza ngayo is not make sure. Ithi sivele simlandeke umuntu omdala asizwe ukuthi sizophetha kuphi. But ngicela ungakuthembisi lutho. Isikhathi esiningi abantu besilisa bengafuni ukuzwa ngabantu besifazane. Kakhulukazi ke wena ukuthathisa njengomntwana wakhe ngowesifazane. Nami ngowesifazane. So nje besisobe sihleli la sabawu 3 angazi uzokuthatha kanjani. But ke sithule sibuka ngimazi impela ngazi ngambona but iningi labantu besilisa avele ngafuni ukuzwa abantu lithi nje thina sizwe ngabafazi. But asizami. Asizami. Ngiyacela usilandelele. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi enough is enough. So ke ubaba uvumile ukuthi abe nathi and ngiyathemba ukuthi mesihlele kanje silokho sixoxisana ngenzeka siphume nesisombululo kodwa ke angazi asike sibuke. Sobona baba kunjani? Ngiyaphila mama. Ngiyaphila nami. Mina ngumamtolo kwaKandlela. Ngicela ukukwazi. Mina igama ngoJeb wakamthembu. Mthembu. Yeah. All right. Uyamazi simhlele naye? Yebo ngiyamazi. Umazi kanjani? Usisi besizwana noma wakhe. Okay. Okay. Ubhalileke kuhlelo ngesimanga sokuthi akekho right. Kunokuthize nje okusha okwenzakalayo manje njengoba umama wakhe engasekho bekade kungenzeki ngaphambilini. So ngiyacela nje ukuthi ube nesineke umlaleli ukuthi yini le akubizele yona. Okay, yakuhluphi. Ngiyabonga. Sikhulumisana. Baba, into engibizele yona lana ukuthi bengakwazi ukuthi ngitshena kanjani since wawungitshelile ukuthi wena usucabanga ukumuva on nempilo yakho since uma engasekho. So bengicelile la kuhlelo ukuthi bangisize ukuthi lokho ofuna ukwenza wena ungenzeki under ishelter kama. Ngenkulu inhlonipho ngisacela ukuthi mhlawumbe uphume indlu yakho nawe bese uyaqhubeka ke nempilo yakho. Bengeke ngithandise ngibona umuntu umama la emzini kama. Iyo nto bengicelele uhlelo ukuthi lingisize ngayo le ukuthi lingikhulumele nawe. Mina into engicela ukuya umzwila ngisho. Okay. Into engicela ukuyazi le ukuthi njengoba umama wakhe engasekho yini eqhubeka la yenzakala manje endlini ekhaya la nihleli khona. Hayi besayihlalele nje ekhaya since uma wakhe engasekho but ke mewukuthi khona indlela sidecide ngayo yena. Kusho ukuthi ke ngazama ngenye indlela. Ngihambe mhlambe ngiyoqasha and then ngifake lo moya umuntu eloku emqashweni. And then naye angixabene naye. Sazobuya futhi ngizombheka ngoba yini useyindodakazi kimi. Oh, okay. Okay. Uzwila ngisho. Uright ngalokho? Yebo ayikho inkinga baba. Ayikho inkinga. But baba awuve umduba. Angeke ngize ngikwenze lokho ukuthi ngimdube ngoba uma wakhe sasizwana naye. Okay. So mewukuthi ukhona inkinga abahlangabezana nayo kufanele ukuthi ngim-assist vele. Ayikho inkinga anginankinga ngimdubi ngithatha njengengane yami. So lo owesifazane okhona njengamanje njengoba esejwayele ukuza endlini mhlawumbe uzomtshela ukuthi akangabe seza mhlawumbe alinde uzuthola indawo yakho. Yebo ngomisa kanjalo impela ngoba umthetho usho njalo. Ngizolandela izinto ezishiwo yena indodakazi. Okay. Ekhaya kudla kuthengwa uba manje. Ngithengwa uyena ubaba kodwa ngoba sengiyadohoza ke nami ngingakwazi ukuyimela. Okay.
Mhlambe baba ngokubuza nje ngoba uthi awuxabene naye. Lokho indlela okhuluma ngayo nami mangikubuza ngayo utshengisa ukukhombisa uthando, ukhombisa ukukhula, abulwi namuntu and uya-understand into akhala ngayo nayicelayo. But-ke ngesimanga sokuthi uthi wena obuyi-provider endlini bekulala kudliwe ngenxa yakho and uyachaza manje wena ususiyatohoza mhlambe ekuhambeni kwakho uzobe usakwazi ukuthi umkhumbule nje ukuthi alale edlile noma ukuhamba kwakho uyobe usuyakhohlwa yonke into nje ibikuhlanganise nomuzi wala nihlala khona manje. Angibeke nje lapho yabona nje lapho angeke ngize ngimlahle ngoba yini uma wakhe uhambe singaxabene naye so mina ngisaqhubeka ngisponsor isandla manje nenkinga engakhala kumina. Okay, uyezwa ngisho ukuthi uyakwamukela. Ngiyabonga. Okay, ngiyabonga kakhulu baba. Isineke nje sakho abaningi o stepfather abanje ebantwaneni bo-partner babo. But-ke indlela okhombisa ngayo ukumnakekela, uthando, usho lukhulu, ngiyacanga usinakuyena. But-ke ngiyabonga kukona konke ukuthi uzivakashelile la ekhaya, ungihloniphile, wafika. Kodwa-ke njengoba uchaza manje ngicela ukuthi angashintshi amazwi akho mhlambe masumuvile out waphuma and ngiyekuthemba indlela okhuluma ngayo kodwa ngiyacela nje kungashintshi ngenxa yomunye umuntu oyobusunayo ngaleso sikhathi. Hayi ngiyathemba ukuthi mina ngaphakathi enhlizweni angeke kuze kushintshe but-ke mhlawumbe mengishintshiswa ilo muntu esengihlangene naye ngoba since uma wakhe ngasekho naye kodwa ngomchazela ukuthi le ngane angeke ngize ngiyilahle ngoba uma wayo sasingaxabene naye uma enenkinga yena engasuka engamuva empilweni yami ngoba le ngane angeke ngize ngiyilahle because seshoni. Siyabonga kakhulu wazwa nenhlanhla-ke. Ngibuke lapha ekhaya abafezi bancane abantu abanomusa abanothando nakubantu abangahlangene nabo ngokwegazi. But-ke indlela akhuluma ngayo baba ukhombisa ukuthi uyamamkela usisi ngesicelo sakhe and uyachaza ukuthi akalwi naye and wahamba umama wakhe emhlabeni bengaxabananga so lokho akumbeki ekuthenini usengakhohlwa nangaye and manje ngiyambuza ukuthi mase kuthiwa usuhambile baba usukwenye indawo usunomunye umuntu ngaleso sikhathi uyobusakhumbula kodwa ukuthi bekade kulala kudliwa la ekhaya usakhona kuyobe kusafana yini noma usowungekho nalapho futhi ungamukelile kahle and I can see ukuthi kusuka enhlizweni yakhe aka-ekthela amakhamera so angazi ngiyathemba ukuthi mhlambe ekuhambeni kwesikhathi bazoba right bonke baqhubeke nje ngokuzwana baqhubeke ngothando angazi but mina ngifisa konke okuhle ngiyacela ungakhohlwa ukusubscribe like ushare ngiyangithanda kakhulu bye.